Nginibingelele nonke ababukeli la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenya kaMsofokazi Mvuleni, intokazi yaZalwa Mkhize. Ngiyanamukela uhlelo lethu sibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi le show le is proudly sponsored by Escalade Products. So today ngivashela ubhuti la ekhaya uzongichazela ukuthi why la namhlanje le mosha umoya ezekhetha ukuthi azangivakashele. Sawubona. Yebo siswami njani? Ngiyaphila kunjani? Hayi ngiyaphila nami. Ngicela ubulisa ababuyela emakhaya mase sichazele ukuthi ufike ngani la ekhaya namhlanje. Ngibingelele wonke umbukeli weBlaqlife TV kuzo zonke indawo. Okukhulu kakhulu ukungilethela ekhaya namhlanje ngilethwe indaba esengidle kakhulu ngaphakathi isikhathi esiningi engibonayo ukuthi ingagcinisa uthatha ngisho umphefumulo wami ngoba kuyimanje sekufika esigabeni sokuthi ngibona ukuthi kumele ngiconfess ngoba manje isingaphezulu kwamandla. Shuthi yebo. Mawuthi ngazigcine ithatha ngisho umphefumulo shuthi iyagqilaza kakhulu. Isingqilaza kakhulu siswami. Iminyaka isikhathi eside noma? Isikhathi eside ngithulile nayo ngoba even noma bekuthiwa mhlawumbe ngiyalala noma kuthiwa ngiyaphaphama ebusuku iyabuya. Noma ngabe kuthiwa ngiphi noma ngabe kuthiwa khona mhlawumbe into engijabulisile emoyeni kodwa ivele ifike izoyivala iqede yonke injabulo yami. Manje ngiyabona ukuthi ayi ngicela ungilandise ke kwenzakalani kahle yile egqilaza kangaka. Shuthi ke ekukhuleni kwami mina ngikhule ngingane ngikhulele koma ngoba kushuthi uma akalotsholiwe. So ke bakubo kwama wami ke banqaba bathi ngeke ngikwazi ukuthi ngiyohlala ekhaya kithi ngcono ukuthi ngikhulele kubo kwama wami. Ngaye ngane njengoba ukhulela la kama uphuma yena. Uma wami ukhona. Uhlala naye la. Yebo ngihlala naye ngoba akalotsholiwe ekhaya. So sihlala naye la ekhaya kubo. Kodwa usaqhubeka nobaba bekubudlelwane? Yebo ukhona ubaba. Oh okay. Kodwa ubudlelwane bami nobaba abukho right. Ngayibeka kanjalo ukuthi abukho nje right ngoba akukho angenzela khona. So vele uma abantu umndeni ukuyiwona ungisizayo mhlawumbe ngokuthi nje ngokungikhulisa iwona umndeni wakubo kwama wami. So isikhathi esiningi abachaze ngokuthi kube isimo sokuthi akulotsholwananga so abantwana baphoqelekile ukuthi fanele bahlale ngoMalume bayabachaza ngokuthi ayinhle impilo lapha. Yebo. ngoMalume. So wena bekunjani ke kuwena? Mina ngathi ngibe ingane ebenenhlanhla ngoba ngazalwa ngayi1 kuma. So ukuzala kwami futhi abanye odadewabo bakama baganile. Almost nje bashadile odadewabo bakama abawu3 bashadile bonke. So umuntu okuyena ohlela ekhaya kubo uma wami and ingane anayo imina kuphela. So lokho kungenza ukuthi ngibe intandokazi wonke umndeni wakubo uyangithanda nje. Ngibeka kanjalo even ngisho nabo malume bami nje bayangithanda. So ngathi inhlalo yami ibe inhle ngalokho. So yini ke lesi isigqilaza kangaka ngoba phela ngazi ukuthi ubuhleli kahle uthandeka. Eish. Shuthi uma wami ube nabo obhuti abathathu. Kukhona ke ubhuti wakhe owokugcina oyilast born. Okungumalume wami. Okay yes. Ngithe nje mangikhula ngicabanga ukuthi mhlawumbe bese ngilapha ku 8 years. 10 years, 11 years. Shuthi umalume wami bekunezinto ubekade ezenza kumina esengiyibona manje ukuthi ubekade kungihlukumeza ebengingayiboni mina ngalesa sikhathi nesezenza ngoba ubekade zama ngayo yonke indlela ukuthi engithulise ngabo sweet engcenge ngabo sweet nginginike lezo imali lezo yabo esho ukuthi lento eyenzayo ngingatshela imuntu ngayo. Ubeyenzani? Umalume wami nje kahle ubelala nami. Bekade ngidlwengula. Usuyela la ko 8 years? Ya kusukela nje ko 8 years nje yabo nje ngila ko 8 years, 9 years, 10 years. Kwaze kwafika isikhathi sokuthi uyadlula emhlabeni. Akasekho manje? Akasekho emhlabeni wadlula ngengozi yemoto. Ish. Into yani le? Into I think it was 2 years back. Usukhulile nje manje. Into yenzeke nje manje emhlabeni udlula nje 2 years back. Sengithe ukukhula. Manje umama akaze zabambe lutho nje ukuthi mawukhula ukho right? Hayi lutho uma ukho akubambe because umalume kade umuntu very supportive kumina. Even noma mhlawumbe kuthiwa kunezinto engiyidingayo zesikole umalume yena umuntu kade ebhekelele entweni njengalezo ke. So nje akukho uma mhlawumbe akakubone futhi uma noma bekuthiwa ngiyephi mina nomalume yena ubethatha njengokuthi vele
ibhondi kamshana nomalume yabo into kanjalo kade angathi mhlawumbe kukhona okungalewa lokho yena akwaziyo. So unjani umzondo malume? Hey kakhulu ukumzonda kwami kuphinde mhlawumbe kuphinde millions times ngoba mase ngicabanga lento ukuthi ingihlukumeze kakhulu emoyeni wami. Ngihlukumeze kakhulu namanje ngoba namanje ngiyabona ukuthi kune-anger noma ngabe kuthiwa kunomuntu engithandana naye manje kodwa lento lenye lokhu isilonda kumina ngikuse isikhathi mhlawumbe ukuthi ngifuna ukuhlala ngedwa ngingafuna ukuhlala nomuntu uyabo nje ngibe nalawo mamonzi lawo kanti lento le isuke isingidla ngaphakathi manje bengifisa ukuthi ngathi ngingayikhuluma mhlawumbe nje ngoba ngiyikhuluma kanje nomphakathi uyibona mhlawumbe kukhona lento le izokwehla ukuthi izokwehla ngaphakathi kumina manje lento le ayibangisa kwenza ukuthi nawukhula mawusungena ebudlelwaneni kube ukuthi uthanda abanye abantu besilisa awuyanga nangalapho nje ayi khona angeke ngize ngithi into nje ngingayisho mhlawumbe ukuthi kuyenzeke kuye kube khona ukuthi ngibona abanye abantu besilisa bengishela into eyenzakalayo leyo ke kodwa mina imizwa yabo angikwazi ukuthi ngibe nayo ngoba kuvele kubuyele sasithombe lesiya so ngoba vele ngahlukumezeka kuvele kubuyele kwakudina lokhuyana ngibuka ukuthi kahle kahle mina bengangidalela ukuthi mina kahle kahle ngibe umuntu ozoba kanje because bonke labanye ngivele ngibona ngathi beza ngale ngqondo leya bese ke kungenzeki ukuthi ngibe nama feelings wabo. So relationship yakho nomuntu onaye njengamanje injani yona when it comes to ngiyaxolisa ukuthi ngingene kulokho mhlawumbe ngivumelekile but ngiyazi ukuthi ukhona umbukelo ekhaya ozofisa ukwazi ukuthi mekuthi seniyazi enjoy noba u2 anifinyelelini la khona ezokwenza into ezovusa imiqondo wakho ukuthi kwakwenzakalani phakathi kwakho nomalume. Kuyenzeka kakhulu mase uyakwata kuyenzeka kakhulu bese ngiba nalokho kukwata lokho ke noma ngabe kuthiwa belokho besikwenza bekumnandi kodwa kugcine sekuphelele emoyeni ngoba masiyibuyile lento ivile ihlalela engqondweni yami bese iyehlisa yonke imizwa yami kuvele kubuyele sasithombe lesiyami bese ngiba nalokho kucasuka ke umuntu wami bese nayo yadideka ukuthi kwenzakalani because kwesinye isikhathi ahlale nami phansi uyacela ukuthi uyabuza ukuthi kahle kahle yini inkinga yami angikhuluma angimvulile isifuba sami ngeke aze atshele umuntu kodwa ngiyahluleka ukuyikhuluma lento kuyena ngiyahluleka ukuyikhuluma. So phakathi ke kwamalume wakho nomama wakho bebunjani ubudlelwane ngale nje ukuthi ubeyibona ukuthi umalume ukunakile ukubhekile ukwenzela izinto obuzidinga njengoba uchaza bebunjani bona ubudlelwane babo ukuthandana kwabo? Ubudlelwane babo bubuhle kakhulu ngoba ikakhulukazi umalume wami yena umuntu esingathi ubesebenza kanconywana kubo kama and uyena umuntu ukade enzelwe uma izinto eziningi like nje mhlawumbe makuthiwa kunezinto ayidingayo mhlawumbe for mina noma for yena uma uyena umalume kade emsupporta so ubudlelwane babo nje bebubuhle kakhulu. Ubhuti nje amthembayo ubhuti nje nosisi nje abazwanayo nje ngendlela exa ukwenza. Yena ke upartner kamalume lo engakashoni wayekhona noma wayengekho kwakwenzakalani phakathi kwabo? Umalume akazange azabe no-partner ashadile naye noma mhlawumbe amganile ube nabo uma bengane nje bebamba nje bamba nje lapha nalapha kodwa ubengaye naye unkosikazi nje straight ohlala ekhaya. So mawubhekile uma izomphatha kanjani lento osuthule naye isikhathi esingaka? Siswami yabona ngizamile ukuthi lento ngithulwe nayo ngoba nami bengibona ukuthi vele kahle kahle uma lento lena ngeke izimphathe kahle ikakhulukazi futhi ngoba nje uma ewumuntu akadokotela isimo sakhe sempilo asisekho right yabo umuntu onabo high yonke le nto le kunezifo nje yabo manje vele nginalo uvalo lokuthi mhlawumbe mangiyikhuluma lento kuyena mhlawumbe uzothatha ngenye indlela agcine kwenzeka inkinga engingayimisele ke lokho ngakho kodwa manje at the same time nami ngiyafisa ukuthi ngaphakathi kwami ngiphole futhi ayikho into indlela engenza ukuthi ngiphole ngayo yikho ukuthi ngidlulise kuyena ngiyibeke njengoba injalo kube kuyena ukuthi uthatha siphi kodwa nje khona angifisa nami ngifisa ukuthi mhlawumbe kube khona kuzokwenzakala kuyena ngifisa ukuthi mase ngikhulumile nje kuyena kusho kube ukuthi mhlawumbe naye yamukela noma kuzoba buhlungu kodwa ngiyafisa ukuthi ayamukela. Ngobheka uzokholwa ngoba phela manje akekho umalume ongasazikhulumela ngoba uye wachaza ukuthi usadlula emhlabeni. Noma ngeke ngibe neshock ukuthi uzongikholwa yini kodwa mina ngizomchazela ngokwenzeka kumina ngoba ngifuna ukumtshela lento le ngiyazi ukuthi ikhona into ezokwenzeka manje angifisi lento ukuthi baze bagcine bayenze bona oma nabo bhuti bakhe nabanye osisi bakhe eyusiko lomndeni so manje ngiyafisa ukuthi lento le uma ashesha yazi ukuthi kunento kanje eyenzeka
ukuze bazohlala phansi bayibuyekeze lento babone ukuthi kumele yini ukuthi lento abafisa ukuyenza bayenze ngoba mina ngidlule esimeni esikanjena. Bafuna ukuyenzani? Kahle kahle manje bafuna ukwenza umsebenzi ekhaya, bafuna umsebenzi wokubuyisa Ukubuyisa umalume. ukubuyisa umalume bazokhumbula nabanye futhi emndenini abadlule kodwa nje bafuna kahle kahle umsebenzi wokubuyisa amadlozi ekhaya. Manje into engiyibukayo nalo malume lo naye uzobe khona kulawo madlozi lawo. Manje ngifisa ukuthi lento ngisheshe ngiyidlulise kumama ukuthi kahle kahle kunesimo esikanje. Yabo esengiye ngasenza mina. So isizathu sakho sokuthi ufuna ukukhulumisana nomama ngalento lo malume ayenza yingoba nakho usezokhunjulwa abuyiswe kulamalanga noma usikhona esinye isizathu esivalid ukuba abingezokwenziwa lo mcimbi lo shuthi ubuyohlala uthule. Khona bengingahlala ngithule. Bengingahlala ngithule kodwa manje ngiyabuka ukuthi uma bazokwenza lo mcimbi lo after lo mcimbi kunezinto ezizobheda engeke zize zihambe kahle. Kanjani? Ngicela uze nakho. Kusho ukuthi ngelinye ilanga ngangilalele umsakazo. Mangilalela umsakazo kwakhona enye inyanga elaphayo ngokwesintu. Esebenzisa amakhambi esintu so yakhuluma ngokuthi yona iyakwazi ukuthi empilweni makuthiwa mhlawumbe usoxakeke kakhulu and uyafisa ukuthi ulungise isimo sempilo yakho nesomndeni wakho. Iyakwazi ukuthi ikusize entweni enjengokuthi ithwebula ispirit somuntu osondelana nomuntu wakini ongasekho. Ikwazi ukuthi wona yonke into oyenzayo ikwazi ukuthi iphumelele ngenxa yokuthi usuthwebule noma usebenzisa ispirit somuntu wasemndenini wakho ongasekho emhlabeni. Kuya ngawe ukuthi wena ufuna ukukhetha ukuthi kungawubani umuntu mhlawumbe ongasebenzisa yena. Ngicela ungangitsheli ukuthi ngiyazi ngicela uqhubeke. Yes kwenzakalani valokho? So ke nami ke mawulaleleke emsakazweni yini ithi qhushu emqondweni wakho wayicabanga? Nami ngabukelela isimo sasekhaya koma ukuthi asikho sihle futhi ngoba sekuhambe kwayena lo malume lo obekade engihlukumeza. And njengamanje kuyabuka nami ngiyazama empilweni akulungi and noma wami ngobe esevele sesimeni usekhulile and akasekho right ngokwempilo. And ngiyabona ukuthi vele isimo asikho mnandi. Nami ngabe sengiyabona ukuthi mhlawumbe mangayithatha le ndlela lena engitshelwa ilenyanga le ukuthi angenze ngayo. Yabo. Mhlawumbe kukhona okungalungi. Ngangempela nami ngagcina ngikwenzile. Indiwalunga futhi ngoba namanje nje ngathi mhlawumbe kuhamba kahle empilweni yami neyomndeni wami naye neyakho uma uqobo. Waqondisa ngesimo samalume wathwebula yena. Ngathi mangibuka emndenini wakubo koma ngabona ukuthi vele umalume uyena wangihlukumeza. So nami ngabuka ukuthi mhlawumbe kungaba indlela engingayiphindiselela ngayo le. So manje uyacaphuna nje kusale nje ephokothweni lakho ngenxa yokwenza lesi simo wasenza. Impilo nje kuyimanje ismooth. Yayiphendukile. Impilo nje kuyimanje smooth. Uma wami ayikho into ayicela kumina ngingakwazi ukumenzela yona. Even ngisho bonke kwifamily yakubuka ma. Bayazi nje ukuthi makunento abayidingayo baye bakhulume nami mina vele bayazi ukuthi ngenza showcase. Even ngisho uma ngiqeda ukumthengela nje umuzi kanokusho kuyimanje. Ushadelwe? Yebo ngishadile. Yo, ngicela sizama umtshelo ma. So isimo samalume ekukhuleni kwakho sesemncane yilesi samanje mawucabanga umama esethola zonke lezi zinto sekuhlangene kuzokwenzakalana ekubeni futhi kubeke kwacaca ukuthi isimo sakhe sempilo asikho right. Mawucabanga nje yini nje ezokwenzakala? Namhlanje ngithe mangivuka sesiwami ngathi namhlanje ngilindele noma yini. Kodwa engakulindelanga ngikulindelanga ukuthi uma mhlambe angaba sesimeni sokuthi angaze aphuceke umphefumulo. Ngiyazi vele kuzomphatha kabi. Ngeke kuze kufike kahle ngoba nawe nje ukuthi ubhudo wakho yabo sokuthiwa wenza into kanje ngeke kuze kuphathe kahle. At the same time akasekho nasemhlabeni. Awukwazi ukuzibuzela wena ngoba. Kodwa ngiyafisa ukuthi mayifika lento kuyeni ifike imphathe kabi. Uma mhlawumbe kusho ukuthi akakhala ngakhala noma yenzeni. Kodwa engifisa mina iqiniso ngifuna ukuthi elazi iqiniso ukuthi kunento ekanjena. Nalento bathi bafisa ukuyenza bangayenzi ngoba egcineni izosilimaza thina. Nabo futhi izobalimaza. Ngicela sizamene kumthinta uma. Yeah. Sawubona ma. Yebo sawubona mntana.
kunjani? Yeah. Ngiyaphila nami ukhuluma noStufuza Dlangamandla from Blaqlife TV. Hayibo. TV. Yes. Ukuhlelo la sithi sikhipha izimfihlo ngihleli nendodana yakho lana. Uthi ucela ukuthi akhulumisane nawe. Bengicela umlaleli. Mina nawushukela ngabe sekwenze njani? Ehlisa umoya ma akekho feel. Indodana yakho nje icela ukuthi ukhulume nawe. Okay, ngilalela. Ma unjani? Awumfana wami ngiyaphila. Ngabe sekwenzeka inkinga lapho. Hayi ma akukho konakele. Kodwa ngiyaphila ma. Ngikhuluma ngoba nami ngiyaphuthuma. Yebo. Ngizocela ma ukuthi uba nokhona lapho eduze nawe. Hayi okwamanje abekho bonke ngingedwa njengoba ngisho ukuthi ngiyaphuthuma ngezitolo. Yebo. Oh ma kahle la ngizela kwi-Blaqlife TV. Hayi manje mathi Kunodaba la ma. Esengihlele nalo isikhathi eside. Manje ngiyabona ukuthi liyangihlukumeza kakhulu emoyeni wami. njani ukhuluma ngizwe. Angithi ma uyambo ubhuti wakho lo kulamayo. Longasekho. Yebo. Kusho ekukhuleni kwami ngisemncane. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngase ngilaphana iminyaka ko-8. Nje ko-8, 9, 10 kanjalo. Kwaze kwafika esigabeni sokuthi sengiyakhula. Ubekade kunezinto azenza kumina. Kodwa engithulisa engincela ngabo oswedi nemali athi wena ngingakutshela futhi ngingatshela umuntu ngisho umngane wami ungalinga ngimtshela. Ngani yami kodwa Nkosi yami. Yeah. Ngilalele noma sengigula nje manje. Yebo. Futhi umalume ma ubekade lala nami. Engihlukumeza ngokucansi. Awu. Yebo. Ngilala nawe. Yebo kade ngihlukumeza yabo nje kuyo le minyaka le yangisemncane nje. Uthulele iminyaka emingaka. Wayengithulisa wayengincenga ngoba uyakhumbula ngalesi sikhathi ngela wayejele khona nje ukuthi engithathe hambe nami athi safuna ukungikhiphela edrobheni. Sezwa lutho manje. Ngiyacela ma ukuthi nje ngiyazi ukuthi vele lento le kahle ngoba ngiyikhuluma kuwena izoba kanjani kodwa ngiyacela ma ukuthi uzame ukuthi ungilalele futhi wehlise umoya ngiyacela ma please. Kodwa lutho ngisazi ngenze njani manje. Yebo ma so ke wayefikelele nami ke meqedukela nami engithengela izinto ezimnandi nje. Ngithengela izinto ezimnandi engiphe nemali. Ethi nje ngingalingi ngikutshele lento ayenzayo yenza ngoba uyangithanda izomalume wami yena uyafana nobaba kumina so nje ngiyingane ayikhonzele kakhulu. Yeah. Manje ke kwahamba isikhathi ke mhlawumbe nje isikhathi eside waze wadlula ke naye emhlabeni umalume ngakaze ngize ngikhulume namuntu lento le. So makuhamba isikhathi eside mina manje ngokubukelela ukuthi isimo sasekhaya asikho sihle. Akekho osebenza ngoba nawe nje usuhlala ngokugula kanjena inde akekho umuntu ososilethela imali ekhaya sonke kahle singabantu siswele. Namhlanje ngikuhle kakhulu. Yebo ma. So ngabe sengiyabukelela ngabe sengilalela iredo. Mangilalela iredo kunenyanga nje enye inyanga eyafika emsakazweni izokhuluma yona. Izokhuluma ngokuthi yona ikwazi ukuthi icebise nje kunike zonke izinto oyifunayo ngendlela osuke ufuna ngayo. Iyakwazi ukuthi empilweni ikwenze ube umuntu oright noma ngabe kuthiwa uswele noma bekuthiwa ufundanga unalutho kodwa nje uma usondele kuyona iyakwazi ukuthi yonke into oyidingayo ube nayo. Wase wenzani ke wena Fano? Wase wenzani ke ngalokho? Kushuthi ngicela ukuthi uma uyizwe kahle lento futhi uyi-understand. Mina njengomalume angithi vele umalume ma wayengihlukumeza. So ngabe ukuthi mina kuzo zonke izihlobo zakithi eseyidlulile emhlabeni engaboni ngoba yathi lenyanga into engingakwazi ukuthi ingisize ukuthi ngikwazi ukuthi ngithobule ispirit somuntu wasekhaya usowadlula emhlabeni ngikwazi ukuthi ngisebenzise yona kuba uyena umuntu ozokwazi ukuthi engigijimele ekwazi ukuthi yonke into engiyidingayo isondeze ibe seduze. So ke mina ngenxa yokuthi ngine-anger ngiyacela ma unginike isikhathi ngisachaza.
ngenxa yokuthi mina ngine-enga ngabe ngithatha yena ngasebenzisa yena umalume ukuthi akube uyena umalume ozokwazi ukuthi esisize sikwazi ukuthi nathi empilweni sisimame njengeminye imindeni ngoba phela impilo yethu nibiyihlazo lapha endaweni bonke abantu balapha endaweni ba-right bekuyithini bekade singekho right so ngabe sengithatha yena umalume ngoba vele nami kahle kahle kwasokuyindlela ukuthi nami ngiyayiphindiselela kuyena kodwa futhi ngabe ukuthi lokho engikwenzayo ngeke kuze kusize mina kuphela kosiza wena na wonke umndeni wethu. Yabona-ke le ndaba oyishona ngingubuye ekhaya kona namhlanje ulale la ekhaya kukhulunywe le ndaba iphele. Akunankinga ngawenza lokho kodwa ngifisa ukuthi ngiqale indaba ngixoxe nawe njengoma wami sivumelane nawe siqede yonke into nawe ukuthi noma sengize ekhaya kodwa size ukuthi mina nawe sesinombono owodwa yabo angifisi ukuthi makufika lapha mina nawe sibe nokuphikisana nonke nomalume wakho nibolile. Lalela-ke ma yazi into enza ukuthi ngizitshele lento ma ukuthi ngiyabona ukuthi khona into enizoyenza sengizwile ngokuthi kunomsebenzi enizowenza ekhaya oyimele nomalume. Manje-ke ma into ngicela ukuthi ma ukhulume nabo odadewenu nabafowenu wonke nomndeni wakini ngiyacela uma mhlawumbe kusho ngoba nawe ma uma ngingathoneza lo msebenzi lo nizowenza umalume nizombuyisa as isidalwa sasekhaya ekugcineni umalume lento ngoba nje ubona ngithengele nomuzi kanjena nje uphila kamnandi kanjena nabo odadewenu ningasokoli nabo bhuti bakho ngikwazi ukuthi ngisupporte kanje ekhaya ngingenxa yakho umalume uyena umalume osazela yonke lento le. Ngoba nje ukhuluma naleyo iPhone ngoba kuyimanje nje ukusebenzisa leyo iPhone ingenxa yakho malume. Angisafuni kwayona angisafuni ukuthi yalifana nocingo. Mana ngiyacela ukuthi ngicela ukuthi ukhulume nabafowenu nabodadewenu ukuthi ngicela ukuthi lo msebenzi enizowenza ningawenzi ngoba ukwenza kwalo msebenzi so lahlekelwa yikho konke lokho esithi sesinakho esithi sikuphethe ngesandla and-ke ma kubuhlungu ukuthi-ke uvele silahlekelwe lezi zinto ngoba manje kusovele sibuyele sihlupheke lokho kwangempela mhlawumbe lokho okuhlupheka sikuhlupheka kwakungconywana once nenza lo msebenzi lo sohlupheka lokho kwangempela ngeke siphinde silungele lutho. Ngiyacela manje ukuthi lento le ngiyacela ukuthi nawe uhlale phansi nawe uyicabange kahle ukuthi ngempela kumele lo msebenzi uqhubeke ngoba ukuqhubeka kwalo msebenzi kobheda zonke izinto. Mina yebo ngiyayikhalela nami ukuthi impilo yami nami izobuyela emuva but ngikhalela kakhulu nina njengabantu esenithembele kumina ekhaya. Hayi ngizokhuluma nawe mangibuya ebusuku ngisazocabanga ngale nto kuningi manje ngiphutheni ikhanda. Yebo angithi ma uyazi ngiyakuthanda ngithi. Ngisayazi yonke lento oyishoyo manje ngidile manje ngidungile. Uyazi angithi ma uyazi ukuthi mina ngiyakuthanda futhi uyazi ukuthi mina ingane yakho uze ngiyobulala wakho. Ngiyayazi yonke lento ongitshelayo wona. Ngiyacela mama ukuthi lento uyibukisise kahle. Ngicela ucabangisise kahle. Sana manje sangeni nje manje angisazi ngengane. Ngiyacela ma ube right. Ngiyacela ube right. Ngiyabonga singizama. Siyakhulisa kakhulu silokho esikhwishiza la e-studio kuyashisa bakithi siyasola umjuluko siyakhwishiza senzani siyaphuza. Ngiyacela ukuthi nisibezelela kancane menisabukele le episode le ngiyazi ukuthi izinto ezincane ezisikhwishikhwishi anizifuni ngempela kodwa ngicela ukuthi nisixolele kuyashisa because sishisela ngaphakathi e-studio. So usizwa kanjani sokhulumile noma? Siswami ngisho ngithi noma ngeke ngize ngithi ngijabulile kodwa engikubongayo ngibonga ukuthi mina ngivela ngicabanga uma kahle uma umtshela izinto esensitive njengalezi umuntu ovela aquleke nje kusinesikhathi but namhlanje ngiyabonga ukuthi ukwazile ukuthi abe strong ileyo nje into engiyibonga ukuthi ukwazile ukuthi abe strong wakwazi ukuthi angilalele uma ke umuntu othi mawukhuluma into kanje uvela ngafuni nokulalela uvela avala ifoni kube idrama nje afonela osesibake nabo bhuti bakhe kodwa namhlanje ukwazile ukuthi lento lena akwazi ukuthi engilalele size sikhulume size soyoqeda and ngiyamethemba ngempela ukuthi lento le uzoyihenglisha ngendlela efanele ne-right because yabo ke nje into engivele ngiyenze kuyena mase ngimncenga kahle sengifuna ukuthi asize story sami ngivele ngimkhumbuze ukuthi kahle uyazi ukuthi ngiyamthanda yini and uyazi ukuthi yimini uzonyobulala wakhe akekho enye ingane naye emhlabeni. Then from there uyakhona ukuthi ehlise umoya. Lokho kuyamenza ukuthi aphole amukele lento esuke ngisho ngaleso sikhathi. So uzombhekela ubanike manje mawuphuma la e-studio usubheke kuyena endlini. Hayi manje uma kahle njengamanje into kumele ngiyenze kumele khona lokho kudla kwakhe akuthandayo ngizovele ngimthengele khona nje ngifike ngeke ngifike ngiyilento le kade sikhuluma siyo nefoni ngizofika nje kuyena sengumuntu o right nje yabo yena ngiyamazi uma wami ngiyamazi uzoba right.
So uyacabanga umthwalo manje nomsebenzi omkhulu omthwasa wona ukuthi kufanele ahambe ovimba lo msebenzi lo ofanele wenziwe ekupheleni kwenyanga wesiZulu. So ngalapho kulelo side uthini-ke? Ya khona kuyinto enzima leyo ke sisi wami. Kodwa manje naye engizofisa abheke ukuthi kwayilo muzi ahlala kuwona kuyimanje ngimthengele wona uzoshabalala. Wonke lo mcebo esithi sinawo, wonke lokuphila kamnandi esithi sinakho woshabalala. Ileyo nto kuzomela ayibheke. Akukho mnandi. Kunzima nami kade lento ngizama ukuyicabanga enqondweni nami ukuthi ngiqala ngaphi. Kodwa manje ngiyabona ukuthi ngoba bafuna ukwenza lo msebenzi and ukwenza kwabo lo msebenzi ukubheda kwempilo yethu. So kuyamphoqa ukuthi noma ngabe kuthiwa kunzima kunjani kodwa kuyamphoqa ukuthi eyenze lento ukuze sizogcina si-right. Ngiyazi vele bazongijaja emndenini. Kodwa ekugcineni okubalekile impilo kumele iqhubeke ibe mnandi. Siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu. I hope ususizakele njengoba usukwazile ukuthi ukuhlanza kusenhlizweni. Ngiyabonga kakhulu. Makukuthi uthulile ngeke usizakale kufanele ukuthi ukhulume uphumele obala. Sometimes ungayitshela ukuthi into engifihlile inkulu ingangoZulu kanti nje mase kuthiwa yayikhuluma singayithola indlela zokuthi sikwazi ukuthi isolve lento le osuke uyigcinile esifubeni. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi le show le sponsor Escalade product. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyathanda kakhulu. Bye.